INingizimu Afrika isihlanganyele namanye amazwe njengoba namhlanje kugujwa usuku lolwimi lwebele iMother Language Day, umcimbi omkhulu ububanjelwe kwaMbonambi, KwaZulu Natal. Lena iRosebeck High School eThekwini, lapho iningi labafundi lancela olwamageba. Uthisha webalo lapha uzoleka nombona uyakuvuma ukuthi kunzima kubafundi ukuqonda lezi zifundo ezibhalwe ngamatemu amasha esiNgisi. Yena-ke usebenzisa amaqhinga akhe ukwenza umsebenzi ube lula. Now what I usually do, I use the shape of my body. This is a right-angled triangle. This one is a sharp angle. How do you see it? We bona mostly with a 90 degrees, the sharp corner. Uhulumeni uthi ilimi zomdabu ngeke ishabalale njengoba kukhona inhlelo eyinqala ukulwisana nalokhu. Asikho isizwe esizeqhenyayo esingakwazi ukuthi siqhakambise kakhulukazi ulimi ngoba ulimi lwesizwe ngesizwe wona mongo la isiko lesizwe lakhelwe khona. Lo mnyango ushicilela kabusha izincwadi zakudala ezazidla ubhedu, zenziwa ngendlela yobuchwepheshe besimanje manje ukukhuthaza intsha ukuthi ifunde ngeilimi zayo. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo kwaMbonambi ngase Richards Bay.